1 no 2. Jehova uyalondoloza uIsrayeli strong. Igama lokukhuphuka. Abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni. Engenakunyakaziswa. Kepha imiphakame. 2. Njengalokhu izintaba zihaqa iJerusalema, kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe, kalokhu kuze kube phakade. Hallelujah. Ngokufishane nje incwadi ikhuluma ngabamethembayo uJehova. Ithi abamethembayo uJehova bafaniswa nentaba. Intaba ubuyayibona imile. Kunyaka nonyaka intaba imile ayishintshi indawo. Ayinyakaziswa. Amen. Abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakunyakaziswa. Njengalokhu uJehova ebahaqile abantu bakhe uyasihaqa uJehova kancane. Saqe uyena. Abantu bayaplana ngempilo zethu. Kepha ngoba uJehova unathi. Angavumi ngempilo zethu. Bahlele ukufa komuntu baze bahlele nomngcwabo wakho. Bathi kuzokhuluma ubaba banathi. Kuzothi ekugcineni angenelele. Ngoba lo Jehova simkhonzayo uNkulunkulu ongenelelayo, uNkulunkulu othwalanayo, uNkulunkulu ongashiyana endleleni. Masuqeda unyaka abangcwele sizokhama siye ku Good Friday siyozijabulisa. Kepha ngifuna ukusho ukuthi mina noba singajabula kanjani, kepha lencwadi yomthetho ingasuka emlonyeni wethu, sizidle ngayo ubusuku nemini. Amen.